Tisambile. Mkhulu silapha ekhaya kwaGodluzungene sijabulile khona sifike singabasakazi abahlukahlukene sifuna ukwazi ukuthi uma sikhuluma ngoGodluzungene mkhulu sikhuluma ngani umuntu ongazi ekhaya. Manje ukhuluma ngoGodluzungene ngizoqala ngibingelele nje abasakazi ngibingelele zonke iziteshi khona. Ngiphinde ngibingelele indlunkulu ngibingelele namakhosi nezulu. Ngicabanga ukuthi ngoba nilapha nje ngwaGodluzungene. uGodluzungene-ke abantu abaningi bayabadinga kuchathile igama. Kanti lula nje lifana naleli kaThuthukhele ngoba sibabili iwashi nami. uGodluzungene kuyedwa nje akaxutshile. Ngoba ufike udelela ngibuke nje nalapha emafonini. Kodwa manje ekugcineni uzogcina ufikile uGodluzungene. Yabo manje-ke sengisholo ukuthi leli gama-ke bengibuka bonke abantu beyidelelela nathi ngibabona. Kodwa ekugcineni ngizokubonisela ngase ngithi mina hayi lapha kwaGodluzungene. Mkhulu kukhona igama elike laduma lapha phambilini wathiwa mawukuthi kukhona isimo esikhona umkhulu uzogqilaza. Mhlambe ababukeli ekhaya nabalaleli bayeke igama lihlaziya ngendlela yabo. Bengicela umkhulu echaze ukuthi mayethi umkhulu uyabagqilaza usosho ukuthini kubantu asuke bephazamisile. Hayi ngicabanga ukuthi ukugqilaza lokhu kuhlukene kaningi. Kukhona nje manje ngoba kuzongena inyama nidle ngithi angiyangqilaza hlangene nanyama ngigqilaza. Kukhona masubhedile ungasenzi kahle waGodluzungene phinde igqilaze lento iphinde iqale igqilaze. Ngoba ngibakususa nje ngenyawo le ngithi abahamba bedla umoya umfana makuthiwa udebeleni. Kanti wangapha koMatuba noma umfana ngakohluka kwesinye isikhathi ukuhamba koMelimela. Kufanele vele anqamulele la ebese edlule ehambe edla umoya uzofika-ke la. Kodwa mayefike ngemoto kufanele ajike ngoba abafana sebethatha izinto kalula. Kanti leli gama kuthiwa kwaGodluzungene kufanele behambe begudla lapha. Bese befika la okufanele befike khona. Yazi mkhulu okunje mkhulu mhlambe ngicabanga ukuthi mhlambe singawuthi thanga kumbukeli nomlaleli ekhaya. Sokhumbula ukuthi uke wahambela amazwe ahlukahlukene nemisebenzi yakho mkhulu emihle oyenzayo kubantu. Mhlawumbe umkhulu nje ngasithatha kabili kathathu ukuthi yini emenze yamthatha ezambeya phesheya kwelwandle. Hayi ngithi mina ngabe kuyimpi mina. Ngahamba ngakwa-Israel kuba kaJesu. La kwazalwa khona uJesu. Ngase ngifike ngibachazela ngathi kunento enzima. Ngesilungu bathi big war. Yeah. Ngathi isendleleni. Yabo. Izothi mayisuba isiqapakela iUkraine. Should let bayithatha nje ukuthi ngisangane phesheya umuntu nje uyisukela ngapha eSouth Africa. Mhlawumbe kuyihlela injimane nomuntu wabapha. Kuye kwahamba isikhathi kanti izinto abelungu bayayiqopha ngoba nani nje ngizongiqopha ekhaya. Kuthe masiqala lento kwenzeka base beyithatha le nkulumo yami beyifaka kula mazwe abo. Kusho-ke sihambela konke lamazwe yayihlangana lapha no-Germany, o-UK, o-USA, o-Ukraine, o-Russia, bese kuba u-Italy lapha engangikhona impela. Bese-ke kuba o-Argentina ngoba nabo babekhona. Bese kuba o-Brazil. Ngangihlanganisa amazwe laphana ngisho kwakufana nokuthi kahle lapha ngifana nomuntu oyodlalisa i-World Cup. Kahle ngoba manje Mhlasizwe ehlukahlukene. Angiyabona futhi mawuthi uyabhangedwa futhi ngisuka la eAfrika. Lapha eSouth Africa lapha ngikhona ifana nesigodi nje ngoba ngithi ngaba ngilapha nje kwaGodluzungene isigodi engikuso semhlophe. Nawe nje ngoba kuthiwa ungangapha intomgezeni ungaseMelmode. iSouth Africa lephesheya ifana negodi enjalo. Ngoba nje kwavele kuthiwa makubizwa mina kwaGodluzungene ngesilungu bethi abelungu came from Africa. Yabo
Wangasho ukuthi South Africa. Uyabo manje kumele Africa as a whole kusho ukuthi bonke oSwazini noZimbabwe no-Tunisia no-Qatar namanye nje amazwe lana la e-Afrika ozihamba no-Swaziland kahle kahle abantu kahle engangiyobamela nje noMalawi no-Mozambique ngoba belwa nje fanele bazi ukuthi bengibamele yabo ngoba lokungamakutukutu nje ngathi ngichazela lapha ngithi mina ngihlonishwe le ngakini kodwa nina lapha seniyasibulala sho senifuna ukubeka inkosini phela bengibuka kanjalo phela sebefuna ukubeka amakhosi abo ngazi ukuthi ufike emzini umuntu wena uthi ufike emzini umuntu unqikisiwe sekufanele ukuthi ubulale iy'ngane bafuna ukubeka inkosi yabo. ngaphambi kwemkhulu ngidedele ukhona futhi umuza wethu la engaziyo ukuthi ukhona futhi eminye imibuzo azoyifaka kodwa nje owami umbuzo wokugcina noma engifuna ukuwufaka mkhulu ukuthi sike sabona kubona kude sayezwa futhi ngisho emsakazweni le nathi esisebenzelayo indaba enkulu ithinta ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane mkhulu njengani nje sazi ukuthi ngobalapha indabuko mhlawumbe udaba lwenu luhamba lifike ekutheni abantu ekutheni kungahlukunyezwa abantu abangomama nezingane ikakhulukazi abantu futhi abahlukahlukene kwesinye isikhathi ke kuthiwe abantu laba esithi zishawa noma mhlawumbe thina esibabeka ngokuthi vele abantu thina esibahlonipha ngokwesintu kodwa manje ababeshintsho kuthiwa hayi uma uthinte yena umuthi nani uthini ukuphawula kwenje lapha endabuko ekutheni labantu laba bavile kanjani omama nezingane njalo njalo. Cha kahle kahle nje ngoba ngihlala nenkosini nami bekungeyami yamaZulu uDlokombane ngike ngapha nenhlahla ngihlala nendlela yami ubaba walehle ehlalweni uDlokombane ukuhlala kwami naye ubengayifunda eBrithani nokungcola futhi uyena obekwazi ngisho uhulumeni yonke nje lezi zinto azenzayo eziphambane nesiko lethu thina abantu abangabantu abamnyama ngingasho ukuthi amaZulu into eningi ubeyihlaba manje nami ngoba ngibuyile imithetho yakade ishaya nokungifundisa inhlonipho bese engenza ukuthi noma sengasekho sebuzile ngikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi ngoba nje ngichaza nje ukuthi ukuhlukumezwa komuntu wesifazane number 1 kuyinto leyo embi kabi esibonele esibi futhi nakulentsha ezayo ngoba umuntu wesifazane kahle kahle umuntu osuke naye ekufanele umvikele wena ufanele umhlukumeze ngoba umuntu wesifazane number 1 ukulethile wena la emhlabeni ngoba ngihleli nawe nje sisobabili silethe umuntu wesifazane. Number 2 umuntu wesifazane kudalela ukuthi akhumuza awukho umuntu ozowakha wedwa indoda uzothi usuka wena ubhidlika imizi yabantu kuthiwa kunendoda esibamba abafazi babanga. Number 3 umuntu wesifazane udalela ukuthi ma wena uphumile uyegoli uyofuna amatoho asala kade ekhaya. Number 4 umuntu wesifazane wenza ukuthi ekhaya lelo khaya libe nesiqu ungabe lokho kwehla kwenyuka amaphara nabantu abangahlelekile uyakwazi ukuthi efana ngathi nje njenge-security noma nje security phela lihola imali encane uyabiya ekhaya security noma phela lihola imali encane kodwa umsebenzi walo mkhulu ngoba umuntu uma esuka lapha nje eGoli kufanele ufike athole i-security abuze indlela angithi yabo futhi ubezoduka lo muntu futhi abantu bezigebeni kodwa amakuphela inyanga bese bemnika imali encane bese ngithi-ke number 6 engizovala nje umuntu wesifazane usiphathe u9 months yabo base kuthi-ke lezi ezinye inyanga-ke leminyaka mhlawumbe ewu3 noma ewu5 ubumchamela umboshela angalali ebusuku uphethwe umkhuhlane ushisa aphinde futhi akuse ko-clinic uphinde futhi yena umuntu wesifazane lo ade kugadile
wena usuyamshintshela futhi usuyambulala. Kusho ukuthi kahle kahle uphambene nesiko nanokuthi ulahliwe kahle kahle ngisho uNkulunkulu nanabantu abadala bakulahlile nenhlahla ngokwazi ukuthi uyithole. Umsukela njengakona ngalutho ubuso nasekufanele umbulala ngoba phela ngisho abakuthiwa umbambe ekuthiwa usewele isonweni sokuthathanda umuntu. Ubengathandi phela imfene. Ubethanda omunye umuntu. Futhi intombi ayithathwe emfeneni nasenkaweni. Ithathwa komunye umuntu. Umuntu uma engasakuthandi mukela ukuthi cha akuseneli. Uzoqhubekela phambili futhi athole omunye umuntu azokwazi ukuthi aqhubeke naye. Asikho isidingo sokuthi afe ubulawelane ngoba kanali icala wenza into ayithandayo ngoba phela nohulumeni usewathi akube i-freedom ukuthi sikhululeke. Ngingakho ngithi nje cha abantu besifazane ngiyakhuza nakulabo bantu bebala-ke abantu bokufika laba basuka ngale kocingo abafika nemikhuba engasile. Abantu bokufika bakithi abafowethu igazi lethu liyafana. Bafana nabantu abafishane bavama ukugcwala la ekhaya. Babona ngathi ngiyabamukela njani bayisibusiso ukuthi abantu badukile. Abantu abazi bayisibusiso labantu akufuneki ubahlukumeze ngoba uNkulunkulu badalile. Hayi nabo ukuthi bathanda ukubangaka noma bathanda ukubamhlophe. Siyafana igazi liyafana nelethu. Yikho ngithi abantu kufanele sibathande. Uma ufuna inhlahla yakho ime uphile uphumelele ugcine nawe into zakho zikukhanyela kufuneka uyifake entweni ezohlukumeza abantu abakanjalo. Bese kuthi-ke lapha-ke kubantu besifazane sekuyekushintsha nabo kwesebekhona abahlukumeza amadoda. Uthi ngoba ngihleli nawe nje lapha ulindwe yithawula endlini eno-5 rand. Kuthiwa ubani isikhathi sekukhiwe ngisho emnyango. Sekufanele abuza kwenu ngabanye basakazi-ke bayongqongqozela-ke manje ubehambe nathi bekubhuhluza ungene sekuyashuthwa. Uyawufakazi nawe usazophosta nje mawuphuma la ukuze nawe ube-safe endlini. Uyabo ngoba manje umama phela usuke elindile umama ukuthi ubaba uyangena. Lento ifana nokuthi umuntu akufika lento yokuthi ulinde umama kufana nokuthi umuntu akuhlambise izandla ebese ngayilethi inyama. Uthothi usuhlamba izandla njengomfana kwasixhaphaza ehluhlweni kodwa ngamgqilaza. Umfana sisuka lapho ehluhlwe kanti ufuna ulift umfana. Usesigibeza uthi ekhaya ubona kunenyama. Kanti kwamakhelwane. Usesimisa nje sangweni usihlambisa izandla usekuphuma ngale nawe usahlala washaya utrisa usashaya. Wasemgqilaza mkhulu. Ngimqaleza manje ngimlala manje waxhaphaza ngingakadlula. Hayi mkhulu ngiyakuzwa ukhona uzakwethu ugesheke ufuqacula engathi mhlawumbe awucula khona. Ya ukhona. Khona futhi mhlawumbe afuna ukuthi umkhulu ambuze kafishane nasondele ayibuze kumkhulu sokwazi ukuthi ke yini mhlawumbe yini Izikhwama. Sinazo kanti nobheka icelo wayeswazi sinazo. Asando. Angikhiphe le pen. Hayibo. Kodwa Ngimtshengise mina ngeza sathe. Welilande khona ekhaya. Asasazana. Kulungile asithokoze sibingelele. Ninjani kodwa? Hayi. Angaboni ukube. Konke bekusahamba kahle. Ngicabanga ukuthi uzakwethu sinithe ukuhamba endima yakhe. Ngifisa ukubheka mkhulu empilweni sikhula usuku nosuku kunabantu abasha abezothiwa nje khona u3 second. Mhlawumbe ngokusichaziswe iqaleni kusenzele umuntu oqalayo impilo ozo3 second masiku3 seconds sikhuluma ngobani odabukaphi igama 3 seconds liqhame kanjani ogama lelo. Hayi lilula nje lento olunga. Ngoba vele abanye abantu wena kahle kahle angithi mina leli gama lo3 second nje engalisebenza ayangishaya umuntu. Yebo. Manje ukushaya kwami inqindi njalo mangibhekene nomuntu asheshawa. Yebo. Lithe seliphakama ngishaya umlungu Steve Car. Ngoba umlungu wayedumile phela mina ngingakazi. Naye futhi umlungu wawa futhi. Yebo. La ngaphuziswa khona manje ngachanyiswa abelungu phela bejele khona khona ngimenze umshayi ngakho kwesikhathi ama-drugs ngoba bayazi ngokukhotha abanye bayazi abanye bazi. Ngichanyiswa ngiphuza manje ngatholakala lutho. Yebo. Hakuye kwaya
hawu ngaphinde ngashaya ufumbeza amaxwayisa e-Eastern Cape engafuni kuwa bathi bamlamulela awuthe kusuka-ke waphuma wasehamba esibhedlela kwase kuthiwa kuye ulimele kakhulu uthatha amaphanji angijabo ngoba kazange akwazi ukuthi ethathe lo-3 second yabo angizazi phela nabo ondade ngale otata bafaka lamakhuba labo ukuthi bangabi naqala nje babeshawa ngesenze egoli umbifela ngawo afemile umuntu uyozakhishwe lento yakhe ephaketheni elahle bese yafaka manje ke nganginganendaba-ke nalokho ngoba lento ekuthiwa nje futhi abantu babengisolela yona babethi ena ngishana ngumuthi ngithe ngibabuzeke mina ngedwa-ke nguthathaphi-ke mina ngedwa ukuthi ngishaya belungu ngishaya nabantu bangaphandle koTanzania ofumbeza bale ngaphandle nje koTanzania ngangifike ngibashaye mina ngiyisukela la emakhaya ongenawo mkhulu cha into engangiyisebenzisa wena isowasho sokufika sokufikela amanzi lo via wakho ngangingathanda ukuthi hawu ngabe ngaphupha ngene ngize ngayeka ngabe ngasabantu abadala base bethi ngoba sengithanda ukuthathwa nabogoli ngithathwe nangophe mina ngathola abaxhasi ngisesenkundleni esibhaleni spa namanje nje kwaSpa noma kuhlala amasuthu ngibona ngifaka amatrasuda khona basuke benze iphutha basayina inkontraka 45 years ngathi lento ayizoqhubeka wena kodwa ebhalwe phansi manje mangifika lapha kwaSpa ama-prize awafana hayi lutho ngoba benza iphutha hayi benza iphutha babetshela ngizoba ikhehlala khona lokhu behla imali hayi kanti wena usudla bona washintsha uhulumeni wakithe wabasemsamo wabenzo wakhe yabelungu ukuthi namanje mabengibone bangithanda bakithi ngoba bake bengenzela ikhekhe elikhulu njalo makuyibhedile bangenzela uSpa nje no-engine engine namanje njena impela ngizohlala ngibabonga njalo nje laba abaxhasi bami ngoba kuze bengithathe bangithatha ngiphethwe ezinye igwele ngoba ngokudabuka ngole emhletsheni mangiphethwe ezinye igwele zendawo omaphanga nongama abantu obaba babaneyitolo ngalezo khathi base bengiveza kubelungu nakhona futhi abelungu hayi ngoba bebefuna ukungixhasa babefuna ngishawe banginika umlungu ngishaya naye kwathiwa lo mlungu mangahle umshaye sizokunikeza ngesikunika abaxhasi nxa umshaya lo mlungu sokunika base belethe igongo lo mlungu labe abalithembayo kanti ngalusa ngafe ngabekezela ngathi cha ngimshaya ngisowasho ngimshaya ngizandla ngangijima yazi mina ngangikhamanga ngo-28 about 2 ekuseni before ngesikoleni ngangigijima ngo-4 ekuseni bese ngesikoleni futhi emajimeni nje lapha ngangiye ejimeni ngiyojima negenge ngathi ngiyayidlalela ngangijimela ngathi ngangivele ngishintsha ukudla etafuleni mase sesingaphakathi lapha nje kwangathi ngiyadlala njengabo nje kulo mdlalo wami engiwenzayo lona wokusiza abantu angigxili kuwo gxila ngedwa angithi bese wona ngikusiza nala ingcondini-ke benginjalo bengithi masijima nje lapha sibe kahle nami ngikhathala njengani kanti ngiyazi ukuthi ngapha mase ngedwa ngangikha amanzi ngo-20 litha ngikhelela umama intombi yakwaButhelezi njalo abantu basemakhaya ngoba ngangikhulela emakhaya omthandeni nje babengilandela ngamademo igcikwane besengane amakhehle endawo elusile kuthiwa hayi ingane ihlanye ixosha ubala ngithe sengishintsha isimo futhi endaweni ngoba ubona nje indawo sengiphakamisa sekuphuma emaphepheni nojokudla nalaba abanye uShedrani ngoba besaphila ngalezo khathi zami ekuthiwa ngifuna ibhox elikhwehlelayo kwaze kwaba ne-advert kweminye yemsakazo omkhulu yakhumbula sakhumbula mkhulu bengibaphethe kabi namanje manje bangibavela amagqubu laba abanye abaphathi benqini yikho kufanele ngibachazele sengedlula lapho kona laba abantu kowuthothi mhlawumbe abaphathi bako-Eastern Cape noma bakogoli uthothi ngashaya umfana wakhe kabi ngiyengibabone lapha masibizwe ukuthi
ngoba engabashaya ukubambe ngomagumulelo amakepisi uma bengifika nje emcimbini emkhulu ngoba ngiyabizwa phela ibhakeleni mhlawumbe ngelibuka ku TV makunebhakele enkulu ngiyahlonishwa kuthiwa Professor 3 second enter to the ring bese ngihlala ama-champion bese ngingena bese kushawa ihlombe yabona i-boxing South Africa manje lo umfana lapha ngoba nginomfana lapho wala kwamakhelwane ngoba lento manje ngithi ngoba kune-gym lapha ngaphandle lento angiyithatha ngayenze yami kuphela nginikeze abafana kulungile ngicathi uselathi uzawethu lapha asibhekela mkhulu njengamanje sesibukele la ukuthi-ke esibhakeleni usuchazile ukwenzelani isiphiwo sakho asigcina ngesibhakeleni njengamanje umelaphi wendabuko uyabasiza abantu uphinde futhi-ke ugqilaze asigcine futhi ukubuka lapho saphinda futhi endlunkulu esikhathini sakubona futhi ukhona nasesontweni futhi siyakubona futhi ukhona futhi uney'phiwo ey'ningi ezahlukahlukene awusithathe usibeke ngokwelapha ukuthi ufike kanjani kwelapheni uqale nini kuneminyaka emingaki kwenzakalani kwena nalapha kwenzeka kanje wena uzothandisa ngelekelela abantu yabo ngoba phela abantu bayadula abanye bavele bethi nyanga abanye bathi phela lento kumane isiphile yabo ngoba akekho umuntu omfundisa isikhwama lutho awu uthi ngikhona ngithi naye umuntu ngembonga unegobela awu lutho unegobela cha bathi basemsamo abantu abadala kwenzakala waqala kanje ngangilokhu ngitshelwa ngabantu ngithuthi ukuhlangana nomuntu abanephiko ethi hamba wenze usiza abantu engicasuke kabi into engingayifuni hlobo lento le manje ngithi mangithandele ezemidlalo hayi kwahamba nami ngibanawo njalo lowo maphupho yabo kanti-ke vele ekhaya ngithi ekhaya omama nabanje omama nasekhaya nomamncane nasekhaya bebenayo lento yomoya kodwa manje mina ngoba bengingazwani nayo futhi mina bengingakholelwa kubantu ukuthi kunomuntu oyinyanga ekhona ngakwenza mina kahle bengumuntu nje othanda ezemidlalo nesonto bengifuna bengicasula ukuguqa futhi esontweni isikhathi eside kodwa engicasula ngibona engathi liyambambezela isonto nje wezemidlalo mina bengicabanga ukushaya mangibuka ngithe ngisuka ngaba nemidlalo ngicabanga ukuthi yaba u2 emva kwalokho kulowesithathu sengulungiselela ngavele yaphila iweight ekubeni kodwa sengivele nginawo amaphupho ukuthi yena ngiphupha ngazuthi manje kunabantu abanye bahleli lapha abanye iziyona abanye abathandaza abanye babhova umuthi kuthiwa ngaphinde ngive laba bantu ngibuthi indawo ukuthi wasebezoza kimi ngitshe nje inyongo ngiqinisile ngibuke nje nezinye izinto uthola ukuthi kwesinye isikhathi ngibona abantu babambula yini engazuthi baphethe no2 litha bamanzi kodwa bese ngibona ngazuthi yena ngihleli namakhehla lapha ampungu alonga asasibasiza ayi ngivele ngizibe yonke lo nto leyo kuthe kusuka ngase ngiba nenkinga lapha esibhakeleni ngokulimala ngawuso isithuthuthi phela anginesithuthuthi phela abelungathi abaxhasi bami ngangele ngashawa umuntu odumele bengithengela isithuthuthi bengifundisa nesithuthuthi abelungu ngase ngihlala namabhulu akuthe kusuka khona lapho-ke abelungu benginikeza ithuthuthi sengihlala nabo kukuhle kudelile ayi iqhamuke impi ngizola nomunye olunye unkonkolo wasemazweni angaphandle ngoba phela ontanga bengasenabo la bebengisabe esigabeni sami ngoba manje benginele mina bengithi uma kuthiwa ngishaye wena ngizolwa nawe ngajimele wena uthothi mina mawulwa ngifike ngibuka ukuthi iphutha lakho yini ngifike ngigibele phezu kwephutha lakho futhi uma ngibona uhamba nentombi ngijabule ngife hayi mina bengenayo intombi bengenayo intombi ngisashaya inqondo mina yini ekujabulisa ngabe nentombi yini ekujabulisa bengibotha amandla kasenawo kahle aqedwa yini ngabe nentombi angithi intombi phela kwesinye isikhathi awubusa abafithi kahle
ngithi lento lena enqindi kufuna ukutshela into ey'mpilo. Kunento okuthiwa isadoda kumuntu. Okay. Efanele ihlalela kumasele. Oh. Ehena la ukuze uqine. Mayibona intombi esiyahlehla. Cha amantulo ziphawo. Okay. Ngangijabula ngisho. Ukubuka umuntu oshaya ingoma osejele nomuntu ongaphandle moyo ubuka ingoma mina nenhlahla-ke kubuka ingibosho. Hey babekezela abantu abasejele. Manje babatholi abantu. Babatholi labo osisi ngothothi ukuthi babethambisa. Okay. Intombi bezingithanda. Ngithi mangishaya umuntu elala phansi uzozithi 3 seconds uzolala la. Bese ngibona ngiphuma ngihamba mina. Balala lapho. Ngiyalala lapha. Ngoba babengithanda bonke. Ngabana. Ngithe ngisuka ngase ngisuka sengigula. Ngoba babengitshela usuku ukuthi angimukele umsebenzi. Nganqaba. Imuphi lo umukele umsebenzi? Lo yonke le cha lo ukusebenza abantu. Okay. Ukuthi ngilekelela abantu ngokuphila. Okay. Ukukholwa phela ngithi ungijoyine lapha. Kusho ukuthi ena ngangakholwa kwashembe. Ekhasi ngamaKristu. Kodwa omkhulu bami abanye babe sebekholwa kwashembe. Kodwa laba abanye okobheduze bengamaKristu amasheshi. Yabo. Kusho ukuthi kodwa mina mangiphupha manje ebusuku vele ngiphupha abantu begqoka iNazaretha. Behlise amatshe entabeni bethi angiwa-roundise bese qhamuka sengathi aseyithempeli. Ngivele ngingakwenzi lokho. Thi ngisuka manje ngavele makufanele ngilwe ewethini yami bengilwa nge-lightweight nange-welter. Makufanele masekutholakala ukuthi sifanele ngilwe kuleli viki ngeke ngizovele ngigule ngingavele ukudla ngabe kusavuma ngiluze iweight ukuthi ngisuka le ewethini yami ngidrop impela. Kodwa be-check amagazi bengatholi lutho. Makudlula i-date ye-fight sengibuyele esimeni sami. Hayi the ngisuka khona lapho ngase ngirecover process ukuthi ngase ngiphilile. Ngaba ngase ngishaya nje lapho kwaphuma ngisho emaphepheni. Ngithe ngisuka ngafoster ukuthi ngilwe futhi engifight. Ngihamba ngisegoli. Ngaphinde futhi ngaba naleyo nkinga. Lapho-ke ngavele ngangabe ngisadlala. Ngabuya-ke lapho-ke ngehla ngisho emzimbeni. Ngavele ngagula. Bangithatha ekhaya bangisa esibhedlela. Ngoba phela ngangine-medical. Kodwa kwakungeke yabelungu. Kulale ibhedlela zabelungu. Ngihlala khona ngicabanga inyanga ngihleli bengaboni lutho abelungu. Ngilokhu ngiphila ngamanzi ngingahle. The kusuka kwafika ebusuku amakhehla awu-3 ehla ngodwa ngaselithethe lithi angimukeli ngani lo msebenzi. Ngithi mina bese bekhomba abantu. Ngase ngathi mina ngiyawamukela. Ngase ngiyaphaphama. Hayibo. The khonapho mase ngithi ngiyawamukela sengiphaphama ngavuka sengilambile ngahla. Wafika udokotela ngahlala 2 days wangikhipha. Ngabuya la ngabona ukuthi sibhekene nakusalunga kahle ngavula amabhizinisi phela benginenkampani nginemoto engamaveni ngisapply nje ngokudla kanjalo. Ngase ngisiza nabantu ngala masente. Awuthe kusuka alokho efike lamaphupho. Ngivele ngakhona ngingawanaka bolokhu kusebenza abantu. The kusuka vele kwafaka izimoto. Zishaya injini. The kusuka ama-payment nemisebenzi wami ongisahamba kahle. Ayi ngaphinde ngagula futhi. Ngathi angimukelile ngaphupha futhi ngavuma iphusha. Ngaphinde ngagula. The lapho sengigula ngempela-ke lapho-ke lapho ngase ngigula ngempela. Ngaphinde futhi ngigula impela nje. Ngithe ngisuka ngahamba ngaya futhi esibhedlela. Esibhedlela futhi baphinde bathesta zonke izinto bathola ukuthi right. Kuthe kusuka futhi khona lapho sengisesibhedlela sengigula-ke impela yabo sekuserasi impela-ke lapho. Hayi ebusuku futhi ngilele kwaqhamuka iphupho senginane-stress sokuthi imoto uyifile yakuxuba nento ey'ningi ama-payment aphuze umngane. Ngaphinde ngagula. Waphinde abuye futhi iphupho. Kwathiwa ngizoze ngife bazoze bangithathe manje ngithathelwe umsebenzi. Ngaphinde ngavuma ngabuya. Ngavele ngabuya esibhedlela manje sengibuya ngenkani manje. Sengibona phela ukuthi vele phela into engihlala lapha ngabuya. Ngahlalela ekhaya.
kwafika isalukazi engilele ekhaya kaRondo esidala sathi-ke misiphethwe ikhanda ngingaphuphi sangena endlini ngilele mina endlini kushise la ngivulile nje kungekho umuntu ekhaya ingane zisey'kolweni sathi siyagula ngathi mina siphethe uthulile kanti ngisibonile ebusuku lesalukazi ngokwephupho ngathi mina ungowabani nogogo sangangitshela ukuthi singawabani sathi sathi siphethwe ikhanda sesinathemeka sathi sithunyukile ngathi uthunyukilweni kwathiwa kuthiwa ngikulethelele amanzi uthandazele ngathi mina ngoba uthandaza kwazi nje ngazi ubaba wethu usezulwini into yasesikolweni ngisho nami ngusithethisa kwapho kwaqhamukisa phezulu ngathi kuqhamuke endlini kwathiwa hawu uphinde uphikisa lo msebenzi ongaka sikunikeza wona engavele ngambiza lo gogo sahamba ngathi akenzelethele amanzi thema ngiwabamba nje ngase ngiphelele ikhanda kuphela kusuka namhlanje kwavele kwafika izwi lathi limtshena waphuze ahlambe ubuso lokho usephilile ngenze njalo wabuya lo gogo enemva ka 3 days wazobona kini wathi siyaphila leli khanda lemphathe 10 minutes hawu cha nginganakile nje nginganaki kuphinde kudlule 2 days kufika ehledala na lithi lithunyekile kuthiwa ngimsize liyagula yini na linalo futhi ikhanda ngivele ngenze same lento engenze kuya khona hawu liphinde kudlule 2 days libuye likhehla lizobonga kodwa manje leli khehla lengidide ngalo-ke mase libuye lizobonga sengiyajaha phandle sengizolutshena la manzi liwasebenzise kanjani angitshenanga angisaliboni futhi phandle yebo ngacinga imini kwakuphasi bevele ngacinga sekho imini ngiqinisile njalo hayi ngoba ngikhuluma into eyiphutha ngoba ngikhuluma into eyangehlelayo kulento engikuyo njengamanje kuthe kusuka-ke kwakwakhiwa iy'tolo ko-Cambridge nani kwavele kwafika amantombazane awu-4 amantombazane elethe ama-CV engangazi nawo futhi namantombazane engingawazi angiphuphe ngokuhlukana kuthiwa angabusisela ama-CV lakhona ngaqala ngadideka manje ngawathatha lama-CV ngawabamba ngesandla angibuthi malini ngavele ngathi awabeka ishumi phansi amashumi ngoba manje lento ayisangidida nami ukuthi kwenzakalani awungase ngiwabamba lama-CV ngikhuluma nawo ngathi abathola umsebenzi ngabaningi abuyela amantombazane sekuphele mhlawumbe iviki athi afonele ukuthi awaqale ngomsombuluko yabo abuye ngo4 futhi cha abuye ngokuhlukana asebuye ngokuhlukana kodwa manje nocingo futhi ngangasayingeni indaba yalo kalula yabo ngoba lali ngasavumbi ukuthi ngikhulume ngocingo futhi aseyibuye ngokuhlukana asezobonga ukuthi aseyasebenza hawu kuthe kusuka futhi ngakusasa kwaqhamuka imoto manje embili futhi hawu naye mkhuba bangiphuphile abantu hayi ukuthi ngangibafonela futhi hawu abantu abakuphi na abanye basuka koNkandla abanye basuka le komhlaba yalingana ngiqale manje lento manje ngibuyele umqondo ukuthi akwenzakalani manje bese ngithola umuntu umfana wenza amabhentshi bese ngithi angakhela ibhentshi ngoba lalingekho ibhentshi ngangibahlalisa ey'dinini ngoba kwangekho into eyayikuthi yabo ngase ngibeke ikombokombo ngifike ushiye ishumi novokime ubeke ishumi phansi awuyishumi wawuvele ubeke ngangivele ngithi beke emhlophe abantu bekhipha amashumi-ke nawo kayazi wayiqondi manje ngayiqondi kuzana nomqondo wami usadidekile mase kubuya abantu bezobonga ngingabanika ngalutho uthe kusuka kwafika esinye isalukazi wamthetho esidala sathi sithunyekile sifaka ukuhlala ngathi ngithunyekile sathi kimi lesalukazi kuthiwa ngisivulele umsebenzi ngathi wani manje umsebenzi sathi sisebenza abantu basifaka ngathi hamba izangoma nje ngihlangane nezangoma la ekhaya khona abanye balapha abayizangoma ngaxoshwa salukazi ngaxoshwa sahambe phakathi 2 days ikwabuya futhi leli zalo mkhulu lemthethisa ukuthi ngimxosheleni wena lo muntu abamthumekile ngathi mina ubethe uzothwasa mina sona sangoma kwathiwa hayi khona abasizobaletha loyani uzobafundisa loyani thina khona sizobaletha engathi mina angazanga ngaphaphama sabuya emva ka 2 days lesalukazi esakamthetho sabuya masibuya hawu nasalukazi sesiphethe isikhwama ngivele ngisemukele ngisiyahlale phansi
bese ngithi manje gogo wena ngobuthi ngizokusiza kanjani ngoba mina ngizangithwasa futhi angisona sangoma. Wathi kimi lo gogo kuthiwa uzofika nje ungibusisele lamanzi mina ngisebenzise wona lamanzi kodwa azokukhulekelwa uwe mina ngizowasebenzisa mina. Angikwenze-ke kuvele kufike izwi elithi akawaphephethe lo gogo abize igama lakhe nesibongo. Kufika inkulumo emoyeni sengimtshena kanjalo bese ngiyawakhulekela ngimnika. Hhayi lo gogo nje ahlale ekhaya lapho 3 days 5 days bese kuvele kufika umfana ewelapha ekhaya lebhongo useyisangoma. Bese lesakazi kube yiso esebenzisa zonke izinto efanele bona. Sengiyabuka-ke phela nami kwenza kanjani seyangitshela ngambike ngenze njani. Semenza izinto-ke lo gogo lo mfana ngoba lo gogo ubevele enalo msebenzi kuphela wasebemvimba nje ngale ndlela ababemvimbe ngayo. Uyasebenza naye manje lo gogo usekhulile kodwa manje. Hawu kwaqala lapho-ke manje-ke ukuthi-ke befike-ke nje ngokubona nalaba abanye-ke la ekhaya-ke kwaqala lapho-ke ukuthi abantu befike-ke ekhaya. Ungekho njalo uGudluza uNgwenya. Wangithe bo ungekho nje uGudluza UNgwenya. Kwaqala lapho-ke nje ukuthi kuvele kufika abantu-ke sebetshelana-ke sebengiphupha-ke. Hawu abanye befika sebehamba ngey'nqola. Hawu abanye umhlaba nje ngobhoko umthele ngamanzi afela avuka. Hawu kuvele kufika inkulumo. Kwaqala lapho-ke nje ukusebenza ngoba nje ngisebenza nje namhlanje ngoba kunje. Bafowethu bengibona isivalo. Ngibonge kakhulu ukuba nani basakaze kwaGudluza UNgwenya. Ngicela nje ibusiso. Ngiyazi mina ukuthi ngobaningi abasakazi bethu nje lo msebenzi enwenzayo mkhulu ngoba niveza abantu abasuke behluphekile bengenayo imizi begcine bakhele imizi. Number 2 ey'ndaweni ey'thile uma kuthiwa intuthuko ayikho ikhulu ey'thile zigcine nayo senivula amehlo ukuthi cha kuleya ndawo kufanele yisondele. Number 3 kuye kuthi uma kulahleka umuntu emhlabeni ulawula umuntu atholakala yabo. Umsebenzi wenuke ngithi cha nguncomo bese ngicela nje abaxhasi nohulumeni ukuthi akakathathe lo msebenzi wenu akawubeke ubaluleke ngoba kwawona uhulumeni mase kuzovotwa uyanifuna. Angithi yabo unithanda manje mase kuthiwa yena fanele nimveze yena bese yawina mase ehleli-ke ninaka sisaniboni. Angithi yabo sesiyonibona futhi ngomunye unyaka. Leyo nto leyo ngithi anginikhulumele njengey'ntatheli bese ngiphinde ngitshela uhulumeni ngizotshela nje ulamaphosa ngoba yena uyangibona mangikhulu futhi uyangizwa futhi uyangilalela ngoba enye into ugcine izile ukuthi cha ngimkhonze kabi amagquba aphelile la amagquba sekwaphela leya minyaka ehamba endlunkulu ephuma ngaleli yasango kwakungemina futhi ukuthi phela ngangihamba nebutho ibutho-ke lifana namasotsha. Manje-ke ngithi minayi cha ngiyacela nje imsakazo lena ixhaseke inikeze ne-transport niphinde nivikelwe ngoba niphinde nikhiphe indaba ezicayi. Uma kuthiwa nje umuntu usehlungula ingane anikwazi ukuthi uyicishe ngilibeka nje ngikuthi nje ubani utholakale engaphezu kwengane encane. Angithi yabo angithi-ke njalo umuntu okwenzile njalo usekumaka wena. Kanti lento uthole ukuthi nje kwesinye isikhathi lo msebenzi enwenza ubucayi kabi uyayifuna nje i-security noma benganihambisi nabantu abaphatha ibhanki kodwa benifakela imali ukuze nawe uzowezamela i-security efana nami. Yakho efana nami ngoba nami nginayo yami security eqashile. Ngiyabona nto leyo nginey'zathu ukuthi nje abasakazi babaluleke kakhulu. Siyakwazi ukuzwa isikhathi usulethe emsebenzini. Uyakwazi ukuthi uma kuzoba nengozi noma sekuvelile ingozi endleleni bayakwazi ukuqwashisa ukuthi driver ube careful endaweni ethile sekunengozi. Ngisho kuthiwa ubujahile nawe usiyakwazi ukuthi wehlise. Uyabo yikho ngithi bafowethu ninonke nje eSouth Africa nabaxhasi nomasipala bethu nosomabhizinisi abanamandla ngiyacela ukuthi imisakazo yakithi nje kakhulukazi ey'lokhali
ikwazi ukuthi ikhasele ikwazi futhi leyo msakazo ukuthi noma sekukhona lezi khadi zokuthi kufanele renew ama-license bekwazi ukufaka imali ngoba iyadula license ngoba nama-advert nina bey'tolo alethini nani nabafundisi bafuthu lethana ama-advert nami ngiyayibala futhi kuleyo ndawo yebo phela-ke nje-ke mina-ke lo msebenzi lona bafuthu ngiyathanda ukuthi ngisebenze nani manje mina ngithi lo wagoda uzungena uyafihlwa uyimfihlo yikho nje ngingakhulumi ngawo kufanele kubonakale sekwenziwa kwagoda uzungena kufanele umsebenzi wagoda uzungena ufana nokubulawa kwenkunzi zendlunkulu makuthiwa ngomkhosi wakweshama kuyafihlwa nendatheni ziyaxoshwa funeka kubonakale ngoba into eyimfihlo amagununundu angaphakathi awalendlunkulu nala wagoda uzungene kakhona ngoba ugoda uzungene nendlunkulu into eyodwa kufanele ushembe nogoda uzungene into eyodwa ngoba ugoda uzungene nje mangiyalena kwashembe usuyafika futhi ayimanje sengizoma ngasesangweni kunabantu abangalaleli mabeyosonto abaditshelwa zindaba ngibuthi ubaba utheni intshumayelo hey mawungayazanga leyo nto wangaphendula iyaqala iyagcilaza khona usontweni dula nje ngizokhipha lo mkhankaso ngomamezela ngasuthi iyagcilaza sonto liphakathi webo labantu abangalaleli ukuthi abantu ukuthi ufike isonto sezwalala becofa ifoni sezwalala uthi kodwa ikhadi esesontweni umbuzo ufike wathi wanda lapha akaziluka uselokhu ethi intshumayelo yasekuseni mina ngibuza ubaba utheni ubaba ngiphatha insuku ukuthi ade ngikude ubesele kufanele ukuphatha amase esontweni amase alalisana awungalakona bogoda ungena sekuthatha sengiwahleli kade yesabatheni ubona ukuba bafana sekungisho ukuthi sekulunguvusa kangani amkhulu asibonge nje kakhulu mkhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho wadela ubuthongo bakho wazokhuluma nathi njengey'ntatheli ukhiphe ukuthi usebenza kanjani wonke umuntu umenzela kanjani iqiniso kuze kufike ekutheni kungani abantu bekusapotha kangani kungani abantu befika kakhulu bethi bezwe wagoda uzongena zakwethu siqheke futhi ngithi mhlawumbe asigoqe sibonge umkhulu nakumbukela ekhaya nakumlayela ekhaya ngesikhathi sibe naso nomkhulu siyathokoza cha bafowethu ngibonga kakhulu yagoda uzongena abantu abangayilaleli imisakazo nabangayibuki lezi ziteshi ngabe bamusha ugesi ngempela ngoba sekunelo-shedding nje sebebhanika nelo-shedding labo bantu yagoda uzongena bafowethu siyaphumula ngicela nje ukuthi abantu abangasebenzi ngoba kuqala uJanuwari nje abantu basebenza ukuthi abantu abasemajele abaphuma emajele besabathanda abanye baboshela ubala abanye bagana babonile balahlekelwe isikhathi esiningi abafowethu abaseyibhedlela abalele njengamanje bazi ukuthi bazophila kuseyisikhathi nje salowo mpilo bese ngiphinde ngicelela iy'ngane lezi ezoqala umatric manje ukuthi ayiqaphele nje ngoba kusasuka ngoba lento ekwatheni iphepha limaka othisha bese ukuthi ngibonge kakhulu kothisha kakhulu abalibambile iqhaza ngoba kade kubhalwa nje kubhalelwe iy'ngane into eyemfundo-ke ngigxila kuyo kakhulu njengoprofessor ngoba mina ngifike lapha e-University of Tel Aviv ngathola idiploma overseas manje-ke imfundo ngathi ama-university engiwahambela ngayo manje ngithi angincome leyo nto ngoba ngishiso yini izwe liyahambe ingane ayifundi iy'ngane izwe liyahamba uyabona manje uzokuthiwa sekuney'kole zangaphandle ela-South Africa angithi yabo manje uyabona ukuthi laba bantu iy'ngane zethu laba abukufika bayifana ngapha kuma-drugs kakhulu bona bayafunda angithi yabo uyothuzwa uzokuthiwa sesiphethe kwelinye sizokuthiwa sekufana nalokhu nje kuthiwa kuvalwa amathala manje cha le mali ishonephi lento ngoba ngithi mina sekufanele le mali kade singayibhela phansi uyothuzwa kuthiwa e-South Africa ngoba ngeke kade ngingafika phesheya bathi phesheya ngoba kade ngikhona nje kwathiwa i-South Africa nesikwelete a lot of money ngathi mina yalo mali bathi akantshela upresident wena ngathi mina lutho angakatholi isikhathi sokuthi ngihlale naye-tafeni sephuze ikhaphethini akakhazi akamtholi noma fika wagoda uzungena kwathiwa sikweleta 6 trillion lowo mali ungayibeka lapho uhambe
phekwayo ukuthi uyongena emsakazweni lapho usuka khona nakhona futhi uthola ukuthi iseli isamba iseli isamba ngalo komsakazo usangaqhubeka kwindlala kube nje ungazi uyofika elunganeni eWilbank ugohluthi kwesinye isikhathi uginqe nje o50 ukuthi bozofika usuka koJimston usufikele eGoli uginqe nje o100 uqhubeke imali kuthiwa sikweleta phesheya bayacamkhulu engafeza amahlazo ethu ngoba izinto eniziswa mangihambile cha kunabelungu abangeluselayo lapha ukuthi bese sebekhuluma imngadi umuntu omnyama oluselayo olusonabelungu ngingada futhi ngekho ngisefemini lo ngisebenza emsamo ngoba semntathu emba bayasenga la ekhaya angiqinisile imngadi mkhulu abantu abafuna ukuthola mhlawumbe bakuthola sesivala nje okugcina abantu abafuna ukuthola inkundla zokuxhumana bakuthola kanjani abafuna ukuxhumana nawe mkhulu simisa kanjani cha bo nabafowethu umuntu ufuna nje ukungithola mina inamba ka Vodacom uzoyicela kimi kodwa angiyazi ngekhaya ngazi leka MTN ngekhaya yazi ngangibambe ngekhaya lafona njalo lungmangibalekele ka Vodacom ngimemezile wafona nje bese besebenzisa ama minute kanti fanele mangifonela ukuthi ngempela lento ngiyazi nawe kubalekile kodwa ngiyayikhipha lena mase ngikhipha wona songifonela eceleni leka Vodacom ngoba manje ngithi mangishiya ifoni yami nje ngoba ngichargeile nje uthothi mhlawumbe makuthiwa ngeke ngahamba mhlawumbe noma 2 hours noma i-hour ngizofica 1500 missing call bakanani abantu emhlabeni abafunayo abanike mkhulu yebo abafuna abanye ukuze kokwehle uzongena ngoba phela ukhohle uzongena ngithi ngoba ngisengibizwe nangabelungu nje bayakubuza belungu lapha emgwaqeni bethi wayeze kwakhohle uzongena bebuze kimi abantu kufanele bethini ngesilungu bachazele ngithi go to the touchdown enter inside batshela umuntu